Oh, Razi sanibona. Yeah. Unjani? Hayi ngiyafika ngezwa kubona. Hayi nami ngiyafika. Oh, Razi igama lami ngomabheka yabo. Manje kushithi ngifuna izinto eziqashisayo manje ngihamba bangama directions uthi eKasi khona. Oh, ngakhululeka hayi khona utholo ukhona. Oh, okay Razi manje mhlambe bengingabuza kutshela kube imalini iroom elodwa yabo. Ufuna indle yodwa? Ami ufuna indle yodwa bese sicharge 800. Sesibala konke ngamanzi. Oh, idile nsephu leyo. Manje before ngiyithathe Razi ngicela ukubuza mhlawumbe uma standa kabi naye inkinga manje mhlawumbe uyisimo somuntu oyisoka oshintsha amantombazane mhlawumbe isimo somuntu odlala amapiano kusuku bonke ephuze nje. Kanti yazi ke ayikho inkinga ngakho wonke lokho kubalayo. Into nje engiyodinga kweni yodwa. Bese nginikezana nje imali kahle. Nika imali yami siyahlukana ngemali okunyeke ukuthi kwenzakalani egcekeni uswenzana eromeni hayi. Ngisho ngafuna isiclub la. Sawubona sisi. Yebo sawubona. Njani? Ngiphila njani? Hayi nami ngiyaphila. Ngicela uqale ngincome nje qala angakhuluma lutho. Hayi umuhle bandla. Neuniform yakufanele. Yabona. Usisi uba igama lakhe. Ngumandisi. Isibongo. NgwakaSabela. Oh sisi. Ngicela ukuhlambuluka la. Ngithema ngikubona yezo. Ayingase ngithanda ngathatheka too much. Ukhona umuntu engimshiyele emakhaya kodwa manje sengithanda wena. Sofuka kuwena manje. Uyasho nje ukhona umuntu omshiyile manje mina? Ngimshiye emakhaya. Ngimshiyile. Sakuwena manje ntombi sengizofuka kuwena. I'll die with you. Yazi mase ukhuluma yangezothi ngikhumbula ukuthi no. Nami khona umuntu engimshiye emakhaya. So lento yami nawe iya connect yabo siya connect so asizabe lethu futhi siphele lapha yabo siyenze le yeah asivele siyenze lento hayi sisike mosho njalo ngicela uvele ungiphi number yakho yabo ithi so it's 072 973 wazwa muhle yazi yazi ngendlela omuhle ngayo even ngisho uBeyonce mase kuthiwa yakubona engafisa ukufana nawe ayibona umtshito incama intombi yami hayibo awusho ufuna ugrade ba manje grade 12 grade 12 wow I am DUT hayibo nomtshita buka ke mina ke ngifunde DUT so wena ngoba ufuna grade 12 kulula ke because khona mina ngakutholela isikhala DUT simple kutholela ngisho neres konke noyena esifasi sho kanje kodwa ke besizothandana hayibo mfethu intombi yami nothethanda intombi yami noyishelayo kodwa ke sekukwena ukuthi ukhetha ishaya yakho uhamba nayo noma ukhetha lempuqumpuqu lo esikhotheni leli vara leli angazi mele kubi feature yami hayibo mandisa feature yami sothanda mina wena feature yami hawu sikaba ama exercise together Sirus hawu kanti njani eThekwini Sisi bukala University of KwaZulu-Natal Voti bukala iNyuvesi yaKwaZulu-Natal mina ngifunda eUKZN angeke uzungigabhe for lempuqompuqo lefunda eDUT oqala iDUT irecognized as i-high school yezo ama graduates akhona nje awazi focal enawaqashwa ndawo so kukwena ukuthi uthatha yena or uthatha mina mfethu ntombi yami nje utwenza iphi course eDUT kenza sports management uyezwa lo muntu wenza ushumpu lo mina ngenza i-civil engineering ngidesign ama-bridge namabhilidi
So kukwena ukuthi uthatha mina kwenzele izinto kufake emakhosini right nokuthi ahambe odlala ushumpu. Choose. Hayi zala abantu nje ebantwini. Ngeke ukuthi ngovale ngikhetha ushumpu over amabhilidi. Dumelang. Kikai. Uthini no baby? Wemfowethu, angisizi impela isisuthi, kodwa manje ngiyeza ukuthi intombi yami ayithanda. Into engizoyenza mina ngizokuthela induku ke ngizokushaya ngekutshela, yezwa? Sisi ngiyakuthanda ngifuna ube intombi yami. Sami sifunda sobawusu. Evet. Wemfowethu, awuzusuka nevet yakho le ukuthi uyilethe la entombini yami. Ngiqeda uyiwina le ntombi ngizokushaya mina. Yabona ivet i-university best la eMzansi. Yabona nje mangathi uyofunda khona, uthi uqeda nje ukufunda ama companies abekubanga kuhluke izingane zakanongoma zibona ipizza. Wemfowethu, ngizokushaya mina, ngifuna umuntu ozongithesta ungcwele ebusweni, ngizokushaya uyezwa, ngizokuthela induku. It's Bathonga. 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 Ay ya, bona ulimi lakho sisaqinile. Kodwa mesingihamba sofunda evet noma 2 weeks nje zobusu right. Wemfowethu, ngizokushaya mina, yezwa? Gaxa isicima mina. Sisifuna ugrade ba? Ngifuna grade 12. Ya, sikhona isidingo sokuthi uzuqede. Singaqala nje kusasa sofunda sibawu evet. Usho kanje? Ngiyakutshela. Like ngingakwazi ukuthi ngifunde uma engathi uyazi ukuthi unyaka usakude kanjani ukuphela nokuthi njalo nje kumele ngishawe. Ngizokushaya wento engizoyenza. Ngeke ngize ngikhethe induku over ukuthi ngibe free. Awu baby ngiqeda ukuwina nje. Namanje ngiyevethi. Hayi baby, wependrwe lothi. Morao. Turus. Yeah. Oh buda, bengifuna sikhuluma ngandaba yendlu yabo. Ngicabanga umuva ini kusasa. Kulula phela. Sihlala ke manje akusikhuluma. Hawu ungasabi, imali ngizofika nayo mangifika mina kusasa. Soba 2000. Malini? Soba 2000 bakucathi iyadlalwa ngani? U2000 ubutha u800 wena. Baba, ukhumbula ukuthi phela la ngithenge mina isite. Imalini le? Kakhile la ngathenga ama blocks imalini le. Usimende nje wodwa imalini le. Yabona ukuthi uzoba 2000. But ubutha u800 wena nje. Baba 2000 manje uyakuhlula 2000 ingasho nithiwa kha amabhilidi. Wena ngithi wena uthe wakha ama bridge hamba kwakhe ibhilidi lakho ke. Kwasi kwanzima esweno